Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukusipha leli thuba lanamhlanje egameni lika Jesu Kristu. Kuyintokozo ukuthi ke sibe nani futhi ngalolu hlobo namhlanje sino dadewethu sizomkhumbula ke sasikade sinaye la namhlanje uzivakashele ke once again sibonga uNkulunkulu ke nangempilo yakhe. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asithathele thuba ke sibonga uNkulunkulu nje kakhulu nabo bonke abantu abasinikeza isupport eindaweni ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu engathi uNkulunkulu womusa anganibusisa anigcine nemndeni yenu nonke lapho emakhaya. Ngaphandle kokumusha isikhathi ngizothanda ukuthi ke singene straight to inkulumo yethu esizele lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bafowethu, singene straight, but before sizoqala ufakazi bethu banamhlanje sinodadewethu la osijoyinile kulolu suku namhlanje. Ngizothanda ukuthi ke sibonge uNkulunkulu before we go straight to the heart of our today's conversation. Heavenly Father, we honor you and we love you. Lukufanele udumo lonke uNkulunkulu ngegama lika Jesu. Izibongo zonke zingezakho nodumo lonke lufanele wena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, phakama uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Uyabongwa uNkulunkulu namandla manje naphakade. Akasoza bikho futhi ongafana nawe uNkulunkulu wethu engcwele, futhi asoza bikho esingamlinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu engcwele, ebumnyameni kukhanyeni, emazulwini ngaphansi komhlaba, emhlabeni wonke ngegama lika Jesu. Igama lakho lihle liphakamisiwe uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla, siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele, wena uyisiqalo nesiphetho uNkulunkulu, the Alpha and the Omega. We pray and siyathandaza moya engcwele uNkulunkulu onamandla. Sesingena kule ingxoxo siyathandaza mawube uNkulunkulu, masibe ngabantwana kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu engcwele nangaleli thuba osipha lona uNkulunkulu, ukuveza izwi lakho uNkulunkulu onamandla, ukuveza amandla akho ngegama lika Jesu ngazo zonke indlela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakuba simile kuumusa wakho, siyabonga Baba wethu engcwele, in the mighty name of Jesus Christ, Lord of God. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, all the glory unto you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Q. Yebo bhuti Khosh. Khosh. Alright. Right. Uyaphila. Ngiyaphila. Ngisayiphilela inkosi. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ukuthi uphinde ubuye futhi. Kuningi sakhulumayo kule episode yethu eyadlulile. Kwangaphela. Yebo. Makungaphelanga futhi nje ngisho ngathi ukubuya ka1000. Kuningi emgodleni. Bathi ke right namhlanje. Hayi ngi-right mfethu. Siyabonga siswami. Mhlawumbe makuthi nawe uyaqala ukuyibona le episode, ikhona enye sesike sayenza ephambilini isikade sinayo la usisi esikhuluma about uhambo lwakhe nje nempilo kanjalo nenkosi. Ngizonishare link ukwazi ukuthi uyoyibona nayo episode yethu esiyenzile naye lo part 2 khona part 1. Mhlambe if you were to recap, mhlambe nokukhandela umuntu nje isithombe nomuntu oqala ukubona le episode le kodwa ongakayiboni leya, mhlambe mathiwa nje ungamkhandela isithombe ukuthi besikhuluma ngani kule edlulile, ubonga thini? So ekuqaleni ngasho ukuthi ukuze ngiqhubeke nestory sami ukuthi abantu basibone siphelele sisonke, bekufanele ngiqale lapho engiphuma khona ngabazali ukuthi ngizalwa ubani, abazali bami bebe kanjani, ukuze bekwazi ukuthi ba-connect mabebona upart 2, bekwazi ukuconnecta amanye ama-patterns wayiphinda ekuhambeni kwesikhathi. Wow. Bafethu siyabonga kakhulu. Sike sakhuluma about izinto ezayijule kakhulu nayo dadewethu about her story of life, the journey of life. Namhlanje ke sithe
sifisa ukuqhubeka kuleya nto esasikade sikhuluma ngayo. Konje sagcinaphi? Sagcina ngisuka eThekwini ngiphanjanelwe ingqondo kodwa ngingekho aware mina Ukuthi ukuthi uphanjanelwe ingqondo. ngiphanjanelwe ingqondo Yes. noma bengikubona okunye ngithi kushuthi mangabe vele ungenwa idlozi, umuntu ongenwe idlozi uba kanjalo. But before sizoqhubeka khona, ufile kanjani nje after usufikile? It's your first experience. Uzokhuluma about impilo yakho phambi kwamakhamera. You know, nje ufile kanjani after? For mina ngingasho ukuthi ingxenye ye-healing yami. Kuyangelapha kakhulu nami kunomuntu ohleli onenkinga efana neyami ongazi ukuthi uzokwenza kanjani. Correct. Ehe. Asiqhubeke siswami, ngiyabona namhlanje uphethana nebhuku ngikhumbuza Enigma. Hayi. Ngikhumbuza. Ukuthi kumele ngibuye ngikhumbula ngisho ngibe ngibhala Kubalulekile. kubalulekile ukuthi ngihlale ngizikhumbuze Ungathi uphuma la, hayibo, konke engayishongo. So manje makubeke konke. Hayi ngizokhumbula likhona nje ngangalivula kodwa likhona ekutheni kunento oyibhalile lapha. In case asiqhubeke ke siswami. Yaqhubeka ke impilo. Ngoba ngifisa ukuthi siyiqhube size sifike kuyimanje lakho. Yebo. Yes. Yebo. Mangisuka ke eThekwini njoba ngigcine lapha ngiveza ukuthi mangisuka eThekwini bengingasekho right kodwa ngekho aware ukuthi angikho right ngoba nomuntu ohlanyayo akekho ovumayo ukuthi uyahlanya. Qiniso. Ngihamba lapha kune instruction engiyinikezwe yiyo lemoya yamadlozi ngumuntu nami ngathi uza nenye into epowerful ekhaya. Udadewethu ke ngaleso sikhathi njoba ngangichazela ukuthi wahamba wayosebenza eThukela Ferry esalon ka-aunty ngoba i-learnership ayiyenza eThekwini iseyiphelile. Okay. So mangizofika enyama instruction engangiyiphiwe yiyo lemoya le kwakukuthi kufanele ngihambe ngiyothukela kulomfula nje omkhulu ngasekhaya ililo eThukela Ferry iThukela Ferry. Okay. So ngidlule ke lapha mangifika ngidlula lapha instruction kwakuyiyo lamaranda u7 nezinye izinto engangizithengile bayazi abantu abahamba imfulu ukuthi kuye kube khona izinto oziphathayo lapha namangaba uye emfuleni. Mangifika angikaze ngisondele kakhulu kulamanzi ngoba bengifeel ukuthi ayangidonsa. Ngaziphosa ke lezi zinto engangiziphethe ngajika. So mangabe mawukhuphukele ebridgeini uhamba kancane bese uqhamukele esalonini ka-aunty. Mangifika esalonini ka-aunty ngithola udadewethu ongilamayo uWes. Ngalendlela ukuthi ubukeka njengesalukazi esidala even though engashwabene kodwa nje indlela ayibukeka ngayo yayikhombisa ukuthi engqondweni akathathi kahle wayiwenza phela umsebenzi osesaluni ngoba umsebenzi wakhe into akagudi kuyona. Ngihambe ke nodadewethu ngibe umuntu oyekhaya ke phela ngoba nami ngibonwa sengiwumuntu ongathi usebona kakhulu nabantu ngibabonela izinto la esaluni ngizisho zonke lezo zinto lezo kwaqondana ke ngifuna ukuqamba amanga okunye kwaqondana. Nengibatshela khona kodwa kunezinto engiye ngiyisole ngazo engazisho kwakungafanele ngabe ngazisho ngalesi sikhathi. Njengayithini? Kunzima ukutshela ukuthi mfethu ubulawa ubani wena njengoba izinto zakho zingalungi. Lezo zinto ziyaqhatha kakhulu imindeni eminingi ziyayibhidliza nje kakhulu. Indlela eyayenzeka ngakhona khumbula ukuthi ekhaya umuzi wamaNazaretha. Yeah. Ngizalwe nami ngiyiNazaretha umkhulu akasekho ke kodwa wayemfundisi ekhaya nje kwaziwa ukuthi kamfundisi umdlalose emaqhunini umuzi nje wakamdlalose owaziwayo wasekhaya. Umkhulu ngizothini mangabe kushone umuntu ngengozi yemoto wayilabo bantu ababelungisa imsamo
Oh. Makuthiwa kulokhuza kukhona umuntu odutshuliwe, kwakuyibo labantu ababehamba beyogeza amanxeba, balungisa izinto. So mangihlangana lo sisi engahlangana naye esaluni, hayi ngimbonele ukuthi hayi wena wachithekelwa ingane, kufanele wenze, ngimnikeze i-instruction noma ngangayi kuyomenzela leyo nto leyo, kodwa ngangimnikeza i-instruction eyayibuya ezinye zezinto umkhulu ayenikeza abantu instruction ukuthi okay mangabe wachithekelwa isisu wenza kanje. Okay. Udadewethu ke ngihambe naye ke sesihamba sibuyela kaMdlalozi, masifika ekhaya kube wesi. Ingqondo iphambana impela nje, ingqondo kwangempela kube wesi ngoba umuntu mangabe enze ezinye izinto ezithusayo bayaqhela abantu kuye. Khumbula ukuthi ekhaya thina siyingane ezingezinhle ezinyama nambana. Mase qhamuka ukuthi lezi ngane kazathu seziyagula. Lezi zinto ukugula kwethu ukuthi akufane, kodwa mina kimi kungconywana kucashile, akuveli obala njengoba kuvela kudadewethu. Kwakuzoba uLesine la khona sange silale ebusuku, dadewethu wayekhuluma nje zonke lezi zinto ezingaqondakali, ezinye zazo akayekhuluma zaziyiqiniso mfethu. Ngoba like ngithe ngiscrolla kwamanye ama video ku YouTube, kukhuluma omunye upastor ukhuluma ngokuthi spiritually kunamademoni, kuney'ngelosi, wathi uyazikhethela ukuthi ungena ngoJesu noma ungena ngamademoni. So ivulekile kakhulu, i-spiritual realm sivulekile, siya ngokuthi wena usebenzise muphi umnyango. Yeah. So kuningi-ke okwakuvela ngalesiya sikhathi lesiyana, futhi ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi noma sasinzima lesiya sikhathi ukuthi safika, ngoba safika sasivula amehlo. Ngoba kunezinto ongaziboni eziye zenzeke ungazinaki. Khumbula ukuthi ngithe ukuye ekhaya, besiye ekhaya, kodwa mawufika ekhaya abantu bethi ngiyokhothwa amadlozi, izinto zami ahambi kahle ezovuleka, kodwa thina ekhaya besibuya izinto zethu zibe emnyama, njalo siqala phansi mangabe sibuya ekhaya. Angikujabuleli ukuye ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi mangiye ekhaya kufanele ngiphinde ngibuye ngizoqala phansi. I see. So agule kudadewethu, kube ukuthi ngifuna ukumhambisa kubantu basesontweni eManazaretha, kunobaba kuvukeni, ngeke-ke ngisho ukuthi ubabani, abantu bayamazi. So uyiNazaretha ey'ntweni ey'ningi, abantu abamaNazaretha abasonta nje kaShembe kuyazi ukuthi hayi fanele uhambe uye laphayana. Ngahamba-ke nodadewethu, kwaqondana kabi ukuthi ngihamba naye, uLesine akekho futhi angimtholanga, kodwa ngafika kukhonzwa khona. Kwaba wesi-ke ngoba lento yayithi mayifika kudadewethu indlela eyiba ngakhona, laphana ngikhumbula ukuthi yena owayezofuna usizo wagcina wathandazela omunye umama esasimthole ayigula khona. Ngendlela lento eyingakhona ukuthi hayi lo akaguli, unyukelwe abantu abadala abaphezulu kakhulu, ufuna athole ilokhuza imbuzi yokugeza lemoya ingcolile, yiyo lesimenza kanjena. So sihamba sibuyele emuva manje, sabantu abazobuya ngesonto ukuthi if kuwukuthi siyabuya ngesonto sekufanele sibuye nembuzi yokuyokuhlambulula lemoya lengcolile. Okay. Kube ukuthini-ke kuyathengiswa phela uVaseline ney'ntambo nechibi kuyatholakala. Ngithenge uVaseline, ngikhumbula hla ngathenga uVaseline o2 obusisiwe, ngathenga ney'ntambo nje. Hayi sibuyele emuva, masibuyele emuva kube wesi. Makuba wesi sibuyele emuva silala kuphi kagogo. Okay. Uyakhumbula ukuthi uma ngithe mangabe buya ekuthwaseni
wakhishwa indlu yakhe. So leyo ndlu leyo-ke indlu yakwethu-ke esiyisebenzisayo. Udadewethu-ke kube worse ngale ndlela yokuthi nogogo naye akekho right mdala, ngapha lento le yenza sibe ne-chaos kakhulu. Akukho right nje, isimo asikho right kuze kufike ekutheni kuthiwa siphume kagogo siyolala kwethu kuleya ndlu leya. Okay. Siphume-ke kagogo masiyolala laphana. Ngikhumbula kahle udadewethu uthi wathela echela ngaleli chibi, ngoba phela ngabe ngadayela ukuthi aku-20 litre. Wachela ngaleli chibi leli kwamanzi ngisho ingubo esilele ngazo. Kwaba worse. Makuba worse kube i-Saturday, ngithi mina akekho futhi la egcekeni ofikayo uzothi uzobuza ukuthi nilale kanjani. Umuzi mkhulu ekhaya kakhulu. Sure. Izindlu cishe 22. Ekhaya. Umuzi nje omkhulu kakhulu. Yibo. Akekho ozobuza ukuthi nilale kanjani kulesimo, ngoba kwakubonakala ukuthi akekho right. Amazwi engiwakhumbulayo kwathiwa sigange ngedlozi. Nizothini abantu ukuthi bagange ngedlozi? Sihluphekile, kunomuntu ocabanga ukuthi thina sigange ngedlozi. Akuzange-ke kube lula, kwaba nzima. Masikhula bekuyaye ukuthi masigula noma kukhona okwenzakala egcekeni umkhulu esaphila, umkhulu wayeba fast ekushiseni impepho ukuthi athethe phela, ngoba kukholelwa ukuthi mangabe sikhulele kulamakhaya esikhulele kuwona, if kunento e-wrong ngaphambi kokuthi kuphume kuthathelwe esinye isinyathelo, kuqalwa kushiswa impepho kuqala kukhulunywe emsamo. So akekho wakwenza lokho. Kwaba worse-ke nge-Saturday yakhona ngithatha usisi wami ngithi siyahamba kunomunye umuzi nje cishe 15 to 20 minutes away. Okay. From ekhabo mama. Okay. Kuka aunt wami. Ngithi ake ngihambe ngiye ku-auntie angibonise, ngoba nami kwakungaphezulu kwamandla ami, ngangingedwa ngingazi ukuthi kwenzakalani, ngithandaza ngibiza lo shembe kodwa ngizange ngisizakale. Ngihambe masifika ka-auntie kube ngathi kuba ngcono, kuphinde kube worse. Athi u-auntie afonele ekhaya kubo kababa kaXimba, afonele khona afonele u-auntie uQinisa. Hayibo uQiniso, nazi ingane kaSipheni zifika lana ziyagula. Eish. Bengicela nje noma nje zizoshiselwa nje impepho lapho, ngoba kubi kuwesi-ke manje. Udadewethu uyakhuluma akasaqedi nje, ziningi nje izinto akayishoyo esikhombisa ukuthi uphanjanelwe ikhanda. Even nami kukhona lokhu, kodwa akuphumeli njengokwaloku, so kuwesi kakhulu. Mangabe u-auntie afona athi u-auntie uQiniso athi kukhona ubaba okhona ngapha kunendawo kuthiwa konhlala kahle ngapha eMsinga, athi kunobaba okhona okhulekela abantu oyiNazaretha, nami ngihamba yena lo baba. Okay. So kube ukuthi-ke okay, sizohamba ekuseni-ke manje silale khona la ka-auntie, sivuke futhi ekuseni. Masivuka imoto isidrobhe ngakhona lapho, sihambe no-auntie uQiniso. Sathi masifika kalo baba lo laqala-ke isonto ngabo 9. Udadewethu makuqala kuthandazwa wavele wahambiswa kwenyoka. Yibo. Khona laphayana. So zikhulumeke lelwana ukuthi ziphuma eSwazini nasemunye uthi ulandwe eBergville, zonke lezo zinto lezo. Nakimi-ke manje sengiyakhuluma phela, like bengingakhuluma ngabe ifika le moya le, bengingakhulumi isiZulu, bengikhuluma isiSwati. Oh. So ikhulumeke le moya ukuthi-ke thina kufanele sithwase zonke lezo zinto lezo, sinemoya. Kodwa into eyangixaka engasuki kimi ukuthi lo baba lo
wathi le moya njengoba niyibona nje ayifikanga lapho kuyiwa khona. Labantu abangenanga ezulwini. Okuyinto ehamba ngiyi-rewind ukuthi lo baba lo kahle kahle wayesho ukuthini. So kodwa kunye manje sekuya ngokungikhangela. Sigezeke ngempepho zakhona phela kunamabhava khona. Yeah. Sigeze sibuyele kube ukuthi sibuya sekulate sekufanele siye ekhaya kaXimba. Okay. Masifika ke kababa afike futhi ugogo kukhona nakwabo kagogo umkhulu wayena namakhosikazi awu3 kodwa ke awagananga ngesikhathi esifanayo onke. Okay. So sekhona oyedwa ugogo khona. Masifika ke khona nakhona ke bafike basishiseleke impepho ke ngoba phela kwakukhaleleka ukuthi nathi sasinaso leso sikhala lesokuthi mangabe singashiselwa impepho mhlambe izinto zingaba ngcono. Afika ishisa impepho ugogo kuba ngathi kuba ngcono ngakusasa kube wesi sekufanele sihambe phela sibuyele kaMdlalose ngoba phela sihambe lapha nasabantu abaya ka-anti masifika nakhona basidlulisela phambili. So sihambe ke masisikhona le ekhaya kaXimba kube wesathi ugogo kunomunye ubaba wakaMasango osontesa John kodwa uyisebenzisa konke. Uzomela ke nihambe nikuye niyoza ukuthi angeke nekwazi ukunisiza. Ngahamba ku-anti omncane wangiphelezela masifika kulo baba lo asho lo baba lo ukuthi kahle kahle lo muntu lo akasekho sekusele uphisi kuyena emzimbeni akasekho noma engalahleka ningamthola efile. So kuba buhlungu ke phela manje angisazi ukuthi ngizokwenza njani ngingedwa okwangempela. Lo baba lo athi hayi mangabe engakadli ngoba leli gwebu leli linyuka njoba linyuka limcisha ingqondo nje kuye emzimbeni akasekho usengafa noma inini. Kodwa futhi into engangiyibuka umntase wayethi mayisikekile lalingaphumi igazi elinormal lalivele kuphuma igazi elimnyama. Lo baba lo asho ukuthi hayi noma ngahamba nephi vele lo muntu lo unenyawo unensila yenyawo zeni noma ikuphi lani yakhona vele lento le izonilandela. Sekowesingaki manje oconfirma ngikhohlwe ukusho ukuthi khona before ngizoya kulo baba weNazaretha khona la ngeke ngasakhona umntasi. Lo mama wathini kusekhaya. Okay. Kamala sisuka khona yonke lento isuka khona. Lo baba lo umthandazi la umntasa kahambisa khona okwenyoka wathi inkingi isekhaya. Lo wes3 manje sengimhambile naye inkinga uyikhomba emuva thina la sibuya khona. Nibuya khona. Simlande kumntase ke bamphalazise ke ngaleyo ndlela le yathi lo baba inzima lento emphethe lo muntu zonke lezo zinto lezo kube wes ngalendlela ukuthi ngiyathandaza ngaleso sikhathi ukhumbula ngithe ngihambe amasonto amaningi mangihamba amasonto amaningi umthandazo wami uye uthi uNkulunkulu kaShembe ngoba iwona mthandazo esikhule engikhule ngiwazi kodwa makuhamba isikhathi washintsha umkhuleko wami wathi uNkulunkulu wabantwana bakaIsrayeli. So mangiqala ngithandaza bengiye ngithi uNkulunkulu wabantwana bakaIsrayeli ngiqhubeke nomthandazo wami. Ngiyathandaza noma nginga-understand ukuthi kwenzakalani yonke lento eyenzakalayo too much for mina. Ngoba noma bengakhona laba abanye umuntu okufanele abe nesineke umuntu ogule phanjanelwa ingqondo kunzima kakhulu kumHenglish. Yeah. Kwaba wesibhuti wami. Kwaba wesingalendlela ukuthi sasiye sithi masilala ebusuku ngangingalali ngakuye ukuthi mayisethule ngimbone ngasanyakazi ngisondele eduzane ngizwe ukuthi usaphefumula na.
babefika-ke abantu ababazi abazali bethu futhi uNkulunkulu ngiyambonga ngalokho. Ukuthi kwakunabantu befike bezosichecka khona sesikhona la ekhaya kaXembe ngoba asisakhoni ukuhamba manje ngoba phela umntase uyagula nami futhi ngiyagula. Abantu ababazi abazali bethu bakukhombisa ukuthembeka. Okay. Ngoba babefika laphana bethi siyamazi uma wenu, siyamazi ubaba wenu. Basithwala kakhulu abantu bemizi yabantu. Ngapha siphuma khona cishe ikholi iyodwa sayithola. Mhlanipho. Ngisho kubo kamama. Oh, okay. La sikhulele khona. Iyodwa ikholi esayithola yayibuza nje ukuthi nilale kanjani. Sathola nje ikholi eyodwa kwaphelela lapho. Yeah. So nabantu ke mama befika abantu bezonibona nomunye efike ezoniyalela ukuthi hayi ngapha kunomunye futhi osizayo. Ngapha kunomunye osizayo. Sahamba ke saya kwenye indawo la sayalelwa khona. Masifika ke khona nakhona. Hayi bamgcaba kumntase basho ke lokho abakushoyo ke banginikeza ke izinto. Kwakuba nzima ke ngisho ukumgqumisa lokho kugquma lokho ayigcine emshisa namanzi ngendlela ayenza ngakhona kungelula kunjalo. Kwathi lo mama lo asibuye size ezosilaphela la akahlala khona. Masifika ke kalo mama cha saphatheka kahle angeke ngikhombe okutheni. Kodwa mangabe kuzoqala esilapha wasitshela ukuthi ngoba ukugula kusuka kaMdlalosi kufanele lo mama lo axoshe ledlozi la kaMdlalosi. Wayenza ke leyo process yokuxosha idlozi. Sahamba sayogeza la sageza khona ngalezi inkukhu ezibomvu nayo yonke lento le eyayenzakala. Mase sikhona ke siqale ke le process yokwelashwa khona. Athi lo mama lo athi uyazi ukuthi udadewenu uguliswa wena. Ngithi mina ngani athi idlozi limiyekelele udadewenu ngoba wena ufuna ukuthatha umsebenzi wabaphansi. Ngithi mina hayi phela mabefika kimi bangitshela ukuthi ngeke ngize ngiyothwasa bazozithwasisela mina. Sona kanjalo leyo moya iyona into eyikhuluma leyo. So kuba ukuthi ngibuka isimo ukuthi udadewethu isimo akabhekene naso nami futhi ngiyesindwa ngingedwa. Yeah. Ngigcine ngivuma ke. Uthe omunye ubaba nakule misebenzi yobumnyama noSathane naye ufuna ukuvunywa. Yeah. Wathi noJesu futhi siyamvuma. Ngavuma. Ngathi kulungile umntase sahlala inyanga yonke kuloya muzi loyana. Wahamba kumntase ebuyela emsebenzini noma ayingakalapheki ngokugcwele kodwa kwakungafani nangalesi sikhathi esasifike ngaso. Okay. Nokuthi omunye umuntu uzozibuza ukuthi uzothi sasizwa yiloya mama cha sasizwa uNkulunkulu. Mina ngangithandaza khona ngikuloya muzi loyana. Ngabuyela ke ekhaya ngiyolanda izinto ngoba phela nakhona ngizange ngifika ngisibeka isitori sokuthi kuthiwe angiyothwasa ngoba udadewethu uzoba ngcono. Ngaba umuntu ophuma nje ukuthi ke idlozi selingikhombile ukuthi ngiphume ngiye kuphi. Nokuthi mangabe uzalwa isangoma ikhona leyo nto le emakhaya nawe uzibona ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyokwelapha abantu ngiyosiza abantu ungazi ukuthi kunamthelela muni konke lokho. Ngabuyela ke kulomuzi lona sengibuyela manje sengumuntu oyothwasa kwathenga izinto yaqala iprocess yokuthwasa ke. Angizange ngiliphuza ke lembuzi igazi kodwa lenkukhu ngaliphuza. Waphuza igazi. Ngaliphuza phela kuyaphuza igazi lapha ephehlweni. So ngaliphuza ke leli gazi leli kwaqala ke yonke leyo process ngagcoba kumcako
Yebo, Wawumprofethi ngoba phela wamanga. babethini ngithwasa ini, bayehlukanisa lento isinguni nani, kodwa nje ngapha ngangiyi-red, ngapha ngangiyi-white. Ngangigqoba kanjalo umcako lo. Okay. Mhm. So siqhubeke-ke isikhathi mangabe uyothwasa kuyavukwa-ke ngo-12 ebusuku kwesinye isikhathi uyogeza noma ekuseni uyogeza uyolishaya leli gobongo nalo liney'khathi zalo ukuthi igobongo lesithunywa uyoshaya lona. Ngiyaphuza wonke lamagobongo ngiyagqula imithi nami sengiyafunda nokugqula imithi. Ngiyafunda nokuthaka bayafika abafikayo abaprofethayo abasetshenzwayo zonke lezi zinto lezi. Kuhamba isikhathi-ke ngikhona khona la. Ngangiye ngizwe sekuthi angihlabelele ngithi ngijulise Nkosi othandweni lakho. Khona lapha kulezi. Khona laphaya yandise ukukholwa ngimthatha uqobo lwami nakho konke okwami baba ngiyavuma. Ngiyavuma. Le ngoma yayifika iy'khathi ey'ningi la kungaphela usuku ingafikanga. Kanti lo mama lo uyangizwa mase kuthiwa ngifuna imfihlo laphaya sengifihlelwe phela ebusuku. Mina izinto angisazitholi. Athi hhayi kufanele phela noba ngikuzwile ucula iy'ngoma zesonto. Uthi idlozi likuphakame kanjani wena ubhizi ucula iy'ngoma zesonto. So kwakungehlula kwakungeyona into engangiyi-control-a kodwa kwakuba naleyo muzwa loyo ofikayo. Ngapha lapha ngikhona into engimangaza amaphupho ami. Khumbula ukuthi ngithe ngesikhathi sizolashwa laphana kuthiwa sisuse leli dlozi lakamdlalozi. Kodwa futhi mangabe lo mama lo esethi uyangithwasisa ufuna ukubiza leli dlozi leli lakamdlalose futhi ufuna ukuphakamisa lona. Leli futhi akalixoshile. So into yakhona yayingahlangene ngizazi-ke ngihlala isikhathi eside kodwa nje nganginakho kimi ukuthi yazi ngifuna ukuhamba la angeke ngendlela okwakunzima ngakhona ngangifila ngathi ngilahliwe. Ngimtshele umtasi ngimfonela phela ngibuye ngiyintshontshe phela ifoni ngifone ngoba akufonwa kahle kahle kufanele ifoni uhlukane nayo. Ngimtshela ukuthi akusavumi mfethu lana. Ngafika ngizwa phela ngangiye ngizwe le moya yayikhuluma kimi endlebeni. So ngangiye ngizwe-ke kwakuba ama-voice ahlukene ngisho nale dlozi lakhona ngisalizwa nento engiyihlalela ngisayiboni akusavumi. So athi umntase eyi mfethu mawubona ukuthi kanjani buya ngizokhuluma nomunye umama. Angitshele lo mama lo ukuthi hhayi kuyeqiwa nje phela makuwukuthi libuye likulande futhi ubuye ubone. Kwasho ukuthi akusavumi ngempela ukuthi ngibe laphayana. Ngimtshele lo mama ukuthi hayi ngoba ngeze ukhuluma ngokuthi unawo amathwasa asebenzayo. Bengicela ukuthi iy'nkamba zami lezi ngihambe nazo ngithi ngisebenza ngibuye futhi ngiqhubeke nayo le process. Athi nje lo mama ngeke wangithuka nje kabi wathi nje ngizohlanya. Wazotshela nobaba wakwakhe ukuthi akangikhuze lento engiyenzayo ayikho right. Kwasho ukuthi umqondo vele usushintshile ngase ngihleli ngomzimba laphayana. Kuthi ngolunye usuku ngimtshele ukuthi nje mina ngisho ukuthi cha kusasa ngiyahamba. Ngivuke futhi ekuseni ngathi mhla ngishaya igobongo okokugcina. Ngathi ngiye ngizwa phela ukuthi omunye mangabe eqile abantu bakubo bajike besale laphayana. Mhla ngilishaya leli gobongo leli ngalitshela ukuthi namhlanje-ke ngiyahamba. Engafika nabo la bengasali la. Mase ngibuyele emuva. Nibuyele nami emuva ngoba ngeke ngiphinde ngibuye ngizela. Ngikhumbula ukuthi-ke ngavuka ekuseni ngayogeza ngagcoba futhi njengokufanele ngendlela engigcoba ngayo. Lo mama lo athi yena ngimtshela ukuthi ngifuna ukuhamba athi ubuze wahuba ukubanjani ngoba phela wena ubusuthe uyahamba. Nangempela-ke
athi angiyochitha lapha amagobongo lapha esibayeni, ngihambe-ke ngiyochitha lamagobongo lapha ezansi kwesibaya, ngigeze-ke leli bomvu leli. Kwaba ukuhamba kwami ngalelo langa. Mangihamba-ke angisabuyeli kubo kama, ngiya kuMtase lapha eThugela Ferry ngoba wayeqashile khona. Ngahlala-ke insukwana kwangahlaleka nginalento yokuthi mangekho la eGoli izinto zami azihlangani futhi nazo kwesinye isikhathi. Ngiye ngibe nokuthi umuntu nomuntu unendawo yakhe ngoba naseThekwini ngahlala kaze kuhlaleke. Kwawukuthi-ke ngaleso sikhathi kulomunye umkhulu akekho umuntu ozombheka. Bhuti wami ayangitshela ukuthi hayi ungenyuka uze eGoli ngoba thina sisuke sisemsebenzini asinaso isikhathi. Kwaba ukunyuka kwami ngiza la eGoli. Kwaba nzima-ke ngoba namaphupho ayelokhu engihlaselile. Khumbula ukuthi mangilele ebusuku ngiye ngiphuphe ngilele nabantu nje abahlukahlukene. Thina sike kuthiwa isilwane-ke. Ngizame kaningi ukusilahla lesi silwane. Ngihamba nabantu kwesinye isikhathi mawufika kubantu-ke mawusujwayele into yokuhamba abantu iyajovana, ifuna engathi ungahlala uhambe uyobheka, uhlala uhambe uyobheka. And mawufika kulabantu awufiki labantu bethi awunayo inkinga. Ngaso sonke isikhathi bahleze bezokubona unenkinga. Yeah. Ngifike-ke la eGoli, mangifika ngihlale nobhuti wami nonkosikazi wakhe. Ngi-attende-ke isonto ngoba nganginalento yokuthi kuzomele ngi-attende isonto, ngeke ngihlale ngesonto ngingayi esontweni. So ngihambe-ke ngiye esontweni lelinye lamaZayoni elikhona khona lapha e-Alex. Kunesikhathi-ke bhuti wami engaprofethwa khona ukuthi fanele siye ethuneni likaBaba. Okay. Ngoba izinto zethu zingahambi kahle zizovuleka mangabe sike saya ethuneni likaBaba. It was before ngizothwasa nayo yonke lento. Sahamba-ke noMtase siyaphi ethuneni likaBaba, safike senza lokho esasikutshelile lapha kulela sonto leli. Sakhuluma kanti leli thuna leli liqushiwe. Masisukuma lapha sesisukuma nezinye izinto esingazazi. Khumbula ukuthi njengoba abazali babeshone bexabene, bekunento yokuthi masihamba kuthiwa fanele senze umsebenzi ukuthi ngoba abazali bashona bexabene kumele senze uxolo. Nangalesiya sikhathi lesiyana kwagcina kuyokhuluma mina ethuneni likaBaba nalembuzi le ukuthi sesiyomcelela uxolo kaMdlalozi. Kunaleyo nto nje yokuthi phela thina masikhula kaMdlalozi amathuna ayahlonishwa-ke emakhaya. Ila eGoli amathuna nje kulula nje ukuthi umuntu uyahamba emathuneni emakhaya. Amakhaya amathuna ayahlonishwa. Ngiphinde ngibuyele-ke kuleli sonto sibuyele sesiprofetha ukuthi fanele uye ethuneni likaBaba wakho. Ngisho ukuthi hayi shuthi awenzanga kahle, fanele futhi uphindele. Zonke lezo zinto lezo ngiyazenza, hayi ukuthi angizenzi. Uma ubuya njengoba umuntu ehamba eya ebantwini ebuya nezinto, uyasebenzisa kodwa umehluko awukho. Kunalento yokuthi ngizosebenzisa kuzoze kulunge. Bangitsheleke lesonto ukuthi fanele ngigqoke sembatho lesisakhona. Ngilo muntu onokuthi nokuprofethwa abantu. Ngihlale endleleni ngihlangane nabantu engingabazi bangiprofethe bangitshela izinto. Ezinye-ke bengiye ngilalele, bengiye ngibonge njengomuntu onenhlanhla ukuthi ngibe nenhlanhla, nomuntu ongitshele ukuthi kunento ekanje nakanje. Yeah. Ngigqoke-ke kuleli sonto. Okunye-ke kwaba ngcono, ngeke ngiqamba amanga ngithi akubanga ngcono. Kwaba ngcono not ukuthi kwaphela, kodwa emaphusheni
le moya isangihlasela. Kwaba worse-ke ukuthi mangabe ngibuya ngingasebenzi lo gap le gap yiye yonke. Ngabuyela sabuya lesa spirit se-masturbation nespirit seporn. Sangihlasela-ke saba worse kangangokuba ngangiye ngizwe ama-kidney angathi ayalimala. Angikaze-ke ngiyibike esontweni indaba yakhona, angikaze ngiye ndawo ngoba kuyona indaba le okulula ukuthi ungayikhuluma noma ubani. Yes. Kodwa uNkulunkulu emuhle wazibonakalisa ngoba ngabiza yena lo nkulunkulu wabantwana baka-Israyeli ngathi, Nkosi, angisathandi, ngiyacela ungisize. Angazi ukuthi kwaphela nini, kodwa uNkulunkulu wayelwa leyo mpi yaphela. Kuqhubeka isikhathi-ke ngithole-ke itoho la ngibambe khona leli toho lami. Kube kufanele ukuthi ngimuve e-Alex ngoba nginehlobo ngapha e-Oliven, ngimuve ngiye e-Oliven ngoba e-Oliven amateksi ayatholakala khona. Okay. Mase ngihlale e-Oliven umntase akasekho la esebenza khona. Usesebenzela Pietermaritzburg kwenye indawo. Okay. Mayesebenza la asebenza khona umntase alandelwe ispiriti se-suicide. Ngibona kuphi ama-status angisuye umuntu ojwayele ukuwa-check-a ngiye-check-e nginokwa-hide nje isikhathi esiningi. Abhale nje iy'nkulumo ezisho ukuthi uyavalelisa ethi ngcono kube ngafa nge-COVID-19 zonke lezo zinto lezo. Ngiphatheke kabuhlungu-ke nginokuthi mangabe kunomuntu othinta mina mayithinte usisi wami uyazi ukuthi usuke ethinte mina ngoba usisi wami unami. Kube nzima-ke. Kunosisi-ke la sihlala njengoba sihlala kagogo kunosisi esihlala naye la kagogo. Okay. Naye-ke wathwasa kwangalunga yabona zonke angifuni ukuxoxa isitori sakhe kodwa uyavela kule ndaba. Okay. Uyingxenye. Uyingxenye yayo le ndaba. Hhayi lo sisi angitshela ukuthi hayi uthi sifonela ubaba ubani eMpumalanga. Hayi nangempela lo bhuti lo abantu asho ukuthi hayi kufanele nihlanganise inani lo muntu lo lento akabamsebenze ngayo asikisi strong. Kube nzima-ke ngibona ukuthi ey'ntweni enginazo umthandazo. Ngabamba u-626 u-7 days nami ngangazi ukuthi ngithandaza ngithini kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangiye ngithi Nkosi nginawe kuphela mawungangisizi wena akekho uzongisiza. Waze wafika kumntase-ke. Mayifika umntase ufika usengcono akusafani nasekuqaleni. Mayifika uthi lo sisi lo kunobhuti waseSwazini. Okay. Lo bhuti waseSwazini wakadlamini isibona. So lo bhuti lo athi yena hayi uyasebenza naye mhlampe ngaya kuye ngoba ngibuka ukuthi eMpumalanga kukude uhlala kuphi eSoshanguve. Okay. So sihambe-ke nomntase masifika lapha nginalento ukuthi mina inkinga ngiyayazi inkinga engihluphayo. Mangifika bengakhulumi zona lapha bachitha khona amathambo ngigcine ngibatshela mina. Masifika laphayana sekuyimina otshela bona ngoba abayikhulumi mina lento le ngize ngayo abayikhulumi. Kodwa umntase into akayinothisa masihleli lapha lo muntu lo mayekhuluma bekunento akayibhekayo lapha emsamo. Useyangitshela-ke mangabe sesifikile endlini ukuthi wena futhi ukukhipha imali yakho eyohlola bese uphinde uyabatshela abantu ukuthi size ngani inkinga yini ngithi mina hayi ngisuke ngenzela ukuthi asheshe apick up kube lula. Aqale-ke asinike izinto loba mase sendleleni asinikeze izinto ngoba sake saduka-ke nakhona ngifuna uqamba mangisaduka nje
kakhulu sesibuyela okwesibili laphayana sesinikeza lezi zinto lezi. Masisendleleni yabe sathi akuseyiyona indaba kaMtase akaseyikhuluma ngayo. Sekhuluma ngokuthi mina ngithwasile angiqedanga, engangisiza mina ukuthi ngiqedele. Futhi yena akaduri, u-charge nje 2.5. Hhayi nami ngibuka ukuthi eish ngoba nayo lento ngiyafuna ukuyenza ngidlule kiyo, ithi ngizoyenza. Umtase bamnikeze-ke lokho abamnikeza khona, yaqhubeka-ke into yakhona. Ithini into manje sihleli la kagogo. Njengoba sihleli kagogo nje sekungathi kagogo kukaMthandazi ngoba phela lo senginamakhandlela ami phela lawa makhandlela lawana engake ngaba nawo eThekwini. Sekumele naye lo ngoba usuke wathwasa usengitshela ukuthi apha amakhandlela akho sisi, sebenzisa amakhandlela akho. Sekuyathandazwa nje phela gogo, sithandaza kiwo lamakhandlela, othokoza gogo, thokoza mkhulu khona la kagogo. Athi lo baba lo kuzofanele senze umsamo nasemqashweni umsamo uyenzeka. Yimi-ke lo ngifuna i-room. Ngilithole-ke leli room leli. Mangilithola leli room, afike lo baba lo useshilo ukuze sithenge ini zonke lezo zinto nezinto lezi kamaye ezinye uma akayisebenzisa. Okay. Osebona uma ukuthi uma wakho waye powerful, zonke lezi zinto lezi. Sishayeke lo langa leli sesitholile leli room leli. Mase lithola leli room mhla izokwenza lo baba lo. Wakhumula lo baba wasala ngomkhaba. Into engingakaze ngiyibone ngwasemakhaya kodwa kwakungekho nomali kimi ukuthi umuntu engafika ethi uzokwenzele into mase yena ayaqemba. Akazange ethi asikhanyise ikhandlela. Thina ikhandlela angikhumbuli umkhulu wami ekhanyisa ikhandlela elibomvu. Wayeke wasebenzise lawa amanye amakhandlela kodwa mayenza izinto lezi kwakuba ikhandlela elimhlophe neliyellow neliblue mhlambe ke sekunga-edwa lawa amanye. Aze sikhanyise leli khandlela elibomvu afike-ke akwenze lokho-ke akakwenzayo sesivusela umsamo sesinesigodlo thina la kama-stand. Sambe-ke siye kulowo mfula loyo-ke sabuya nalo phela le mfula yala eGoli ingcolile. Sabuya namanzi anukayo phela ngoba la kuney'tamukoko kuyachitheka yonke into. Ngitshela ukuthi kufanele ngiphahle ngawo lamanzi ngiwathele mangabe ngistima zonke lezo zinto lezo. Kwaba ukuthi kuMtase uNkulunkulu uyasizwela. Angeke ngithi walashwa yiloya muntu. I-fasting yami engazi ukuthi ngafasta mina ngancenga uNkulunkulu ukuthi angilekelele ngoba akekho umunye ongangilekelela. Ngifasta angikholwa, angisayi esontweni. Kwesinye isikhathi ngiye ngizwe mhla ukuthi angiye esontweni lasekhaya ngiye nakhona. Ngiphinde futhi ngibuye ngiyihlalele nje ngiqhubekele nempilo yami engathi akwenzekanga lutho. So kuhamba isikhathi uMtase abuyele la akayisebenza khona ePietermaritzburg. Ngisale-ke manje ngiqhubeka nayo lento le yokuthi angilungise le ndaba ye-calling yami bese ngiqhubekele nempilo phambili. Kodwa futhi into abayisho uMtase uphiwe emsebenzini wezandla. Okay. Bamtshela ukuthi akayeke lo msebenzi la ekade esebenza khona. So akuthatha ngesikhathi-ke sebuyelile waphinda uMtase wabuya, sebuya manje uzohlala nami. Kwaba wesi-ke. Masiqale lezi zinto nayo leyo nhlansi yethemba eyayikade ikhona yokulungisa neyokuthi ngiyavuka ngiya kuma-piece job ami. Kwaba wesi kakhulu nganginele ngifike ngisebenze kanye eclient-ini lithi sengiyabonga lifonela i-agent lithi sengiyabonga mabebuza ukuthi kwenzakaleni athi akwenzekanga lutho nje ukuthi angisamfuni. Kwaba wesi ngalendlela ukuthi nasendlini sekuke kushode nokudla. Ngabe uhlala nengane khona la emqashweni nasekhaya bazi ukuthi kwenzakalani ngoba nawe ekhaya unalento yokuthi vele ezinye zalezi zinto eziphehlwayo zisuka khona. Manje bekugcine kuba ngathi
iy'nyanga esizihambayo zisebenzisana nalo muntu obhidlizayo sekhaya. Bekuba worse kakhulu masifika kumuntu mina worse mangabe ngifika kuba endumbeni lezi zabo kuye kube nabantu abafuna ukuthatha kimi abangafuni ukuzosiza mina. Kwahamba isikhathi ke ngiyathwasa kulo baba ungitshela ukuthi kufanele ungifaka emfuleni eSwazini. Khumbula ukuthi ke manje kwesinye isikhathi ingqondo sikihambe. Sekubuya leya nto leyana. Ngangambuza ngelinye ilanga ngithi mina kunento eyenzeka athi hawu ubuza indaba yaseThekwini ngithi mina ngithi ngiyengifisa ukwazi ukuthi kwakwenzakalani ngalesa sikhathi hayi ngalesa sikhathi wawehlelwe into enkulu naye engangichazela ukuthi kwakuyini leyo nto leyo engehlele. Kwaba worse ngapha ngiyaphahla ngihamba iy'ntaba ngihamba amanzi zonke lezi zinto lezi nami ngizama ukulungisa. Senginamabhayi nginobuhlali phela ngisho senginomsamo khona la nami senginama-client khona la eGoli. So hayi ke iqhubeke le ndaba yakhona bayafika nabantu aphinde yenze i-video call ngoba phela nawe esuke ngangekho khali kakhulu ngapha ekuprofitheni ngangibuye ngoba njengethwasana ngangumuntu osafundiswa yonke lento le yakhona. Yes. Abahlolele ke naye ke a-charge ke ngalendlela le ayecharge ngakhona. Kwafika ke isikhathi manje ukuthi kufanele siye eSwazini. Anginayo i-passport bhuti wami. Nengqondo ayisasebenzi kahle. Sengiye ngikhuluma ezinye izinto ngibuye ngibona ukuthi le bengafanele ngiyikhulume kodwa ngiyikhulumile. Kwashaya isikhathi ke masizo eSwazini uyafona uthi ngikhohlwe ukusho ukuthi amaphupho ayethi ngimtshele wonke amaphupho ami mangabe ngiphuphile. Yonke into oyiphuphayo. Yonke into engiyiphuphayo nganginele ngiphuphe nje ngimfonele ngithi hayi mkhulu ngiphuphe ukuthi mkhulu ngiphuphe ukuthi nokuthi it's like waye ngimonitor through amaphupho. So kuhamba isikhathi ku-girlfriend ngiphuphe ngilwa no-girlfriend kamkhulu. Okay. Ngiyibuza ukuthi kahle kwenzakaleni no-girlfriend kamkhulu siyalwa ngingalinaki leli phupho leli. Naye wathi wamnceda wayedlala abanye abantu bethi bayamthwasisa so njobe sekuyinje usey-right. So shaya isikhathi masizoya eSwazini angibuza ukuthi ngibonani. Athi ngibonani ngithi mina isha ngibona ukuthi nje ngalolu hambo lolu lwaseSwazini abakakutsheli lutho hayi. Angikazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngikhumbula ukuthi ngathi ngibona inyoni emhlophe zonke nje lezo zinto lezo ke athi hayi okay iyona ezokuphelezela ke kulolu hambo. Ngihambe ke shaya ilanga leli ngihambe ngeSwazini ngifike nami ngidize lapho kudizwa khona ngiqhubekele phambili. Ngena ngopotsho. Ngingene ngopotsho. Masifika ke lapha indawo yakhona kuselitseluthi. Okay. Masifika ke lapha ya kwathi ngabo 4 ngoba salala kwathi ngabo 4 entathakusa lapho 4-3 lapho entathakusa. Okay. Abalozi bayezwakala mabafika. Okay. Uyuzwe noma usuku ungaboni lutho kodwa uyuzwe ukuthi abalozi sebekhona bafikile. Nangempela ke bafike ke abalozi sihambe ke siye kulomfula lo. Masizofika kulomfula khumbula ukuthi kwakuthi kimi ngihlabelele ukuthi ihlala njalo ungasuki kuye bekezelela konke uJesu nobele nawe uJesu uthembekile. Ngangeke ngithi mangicula bengangivumeli laba kodwa hey lokho ingivuselela lento ukuthi ngihlabelele noma bengavumi laba abanye ngiqhubeke mina ngihlabelela
lokugcina engiye ngilikhumbule ngoba ngangilithanda ngisasonta le ngihlala eSt John usiyacela kuwe Jesu ibanathi kule ndawo. Ngangilokhu ngishintshanisa lo uhlala njalo ungasuki kuye bekezelela bekezela konke uJesu nobele nawe ethembekile. Masifika kulomfula esafika kiwo. Kwakunekhandlela elibomvu elalikhanya kuloya mfula. Wafika-ke bathandaza ngendlela yabo. Noma sengizongena ngaphinda futhi nami ngambiza lo nkulunkulu wabantwana baka-Israyeli. Ngangena kakuzange kube lula bangicwilisa kulawa manzi angazi noma ngangingathi nganyathela inyoka lapha noma nganyathelani angazi kodwa kwakushelela. Ngaphuma-ke kodwa kube nento ethi ngithi kulo baba lo yazi lapha kukhona umuntu obezosala kuwo lawa manzi lawana. Kodwa makubuya kahle ingqondo ukuthi yimina owayezosala kuloya mfula loyana. Oh. Kodwa uNkulunkulu waba nomusa. Cabanga ukuthi ngihambe mina nginayo nepassport. Ayikho nendlela yokungitracer ngihambe ngokungekho emthethweni. Yes. Ngabuya-ke lapho mangibuya izinto zaba wese kwabamnyama kakhulu. Ish. Ngapha ngikhokhela i-school fees sengane ifunde private school ngoba ku-public school angizange ngisithole ispace. Kuwesi kwabamnyama kakhulu kunakuqala. Athi lo baba lo ngikhumbula masilapha ya athi mawusedlozini usuke sewugane idlozi. So ngangiphikisana-ke nakho lokho ngangayifuni leyo ukuthi sekuthiwa ngunkosikazi wamakhehle engingawazi. Athi lo mama lo omunye bayafika labantwana bakuvakashele nasebusuku. Izinto nje ababezikhuluma engangasi-understand kodwa makuhamba isikhathi nginokubuka ukuthi kahle kahle imimoya yobumnyama inendlela yokuziveza lapho thina singanakanga khona. Kodwa bayakhuluma kwesinye isikhathi uyibona enye i-advert uyibuke ikhuluma into light kanti behind lento kugcwele amadimoni. So ngibuye-ke lana uyakhumbula ukuthi ku-episode yokuqala ngithe zazithi lezi zilwane manje ngilala ngivuleke ngaphansi ngagcina senginephunga elalinuka kabi. Hayi ngimtshele lo baba lo ukuthi nginale nkinga le nakhona imbiza yakhona ayiwangicharge lo baba. Ngabuya ngayipheka kwaba wesi kwafana nje kwaqhubeka lapho kwagcine khona. Safana nje isimo asangashintsha. Kaqhubeka-ke kanjalo. Makuqhubeka makuba wesi angitshela ukuthi lo baba lo hayi fanele ubuyele phela uyoshiya lo yamkhulu loyana laphayana kusho ukuthi akwenzekanga kahle. Ngabuka la ukuthi ukubuyela kwami laphana kusho ukuthi sengiyofa. Angizange-ke ngisabuyela laphana ngagcina sengiphuma kulo baba kodwa noma i-converse i-communication sasiyikhathile ngangimphupha lo baba ngimbone emaphusheni. Silwa emaphusheni last ngoba phela ngangiqhubeka ngihamba amanzi nami last ngizomnqoba ngoba ngiyazi ukuthi ngamnqoba spiritually. Ngaphupha ngimemeza ngimshaya la ephusheni kwaqhamuka izinto engangingazazi ukuthi zayiqhamukaphi zamthatha zahamba naye. Kwaba yisign yokuthi ngimnqobile akaphindanga futhi wangihlupha emveni kwalapho kodwa namanje ngiseyumuntu olokhu eqala phansi njalo empilweni mina izinto zami azikhuli kugcwele nje stagnation. Aphinde futhi lo sisi lo engithe sasihlala naye lapha kagogo athi ish ngoba lo ukumoshelile into zakhe ithi siqhubeke nalo waseMpumalanga. Okay. Lo waseMpumalanga naye sesifika naye sefuna ukungilungisela. Angitshele ukuthi angiyogquma ngani ngihambe ke ngiyogquma kwathi ngiyelanga lele akayizongenzela
ngakhona. Wangitshela wathini, wayekwazi ukuba sendaweni ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Okay. Into akayisho wathi masifika emfuleni somthola esekhona. Nangempela masifika kuloya mfula lo laphana sayimbona le ndoda eyigqoka ijazi eliyelo ngapha neliblue ngapha. Yodwa. Saqhubeka-ke senza noma singasondelanga kuyona kodwa saqhubeka saphahla sabuyela emuva. Ngaqhubeka-ke manje sengiqhubeka naye lo bhuti lo. Naye kuyangilungisela ngapha phela nama-client abuya vele phela. Yeah. I-client nje lami emveni kokuba sengilungisele ubhuti laseMalawi. So afike-ke naye lo bhuti wayehlanganele nje Nkosi yami kwakonakele ngoba mangabe u-desperate uhamba uyishayisa ufuna usizo endaweni eyirongi. Njalo. Akekho futhi oyufike ayikho inyanga ukufike kithi ayazi noma ubani uke ifike ngathi uzokusiza ethi la usufike ekugcineni. So siqaleke le process le sikwenze lokho. Inkinga engangiba nayo ukuthi ama-client ami kakhulu kwakuba ama-client esilisa. Okay. Ayigcine ngishela-ke gcine kungasekho nalokho kusizana kanti nami angikho right. Zonke lezi zinto zazingidraina spiritually. Kuthe ngelinye ilanga ngezwe ukuthi angiyikhiphe nje le mithi ngiyilahle ngoba ngangifika ngathi ngiphile ethinini angikhona ukunyakaza yonke lento ngangiyizwa nje iyumthwalo onzima emahlombe ami. Ngimtshele lo sisi lo ukuthi cha mina mfethu sengiyakhipha yonke lento angisayifuni nayo lemsamo le angisayifuni. Loya msamo loyana engangwenzelwe loya bhuti loya kahamba ngawo lahla into zakhona. Nalo futhi mayisengena ngokuthi uyangisiza sengiqala phansi futhi manje sengakha lo msamo lo o-include yena. Kwafanele ukuthi ngiyolahla izinto ngifonele aunty ngimtshele ukuthi nginenkinga kanjena angisayifuni mina yonke lento le. Hayi-ke naye angitshela ukuthi hayi ungayokhipha uphinde ubuye uhaze ngetswayi kanjalo. Ngalahla-ke. Ohambeni lempilo-ke abantu esiye sibuye sizwane nabo banabantu amantombazane ayathakatha la ngaphandle. Nami ngomunye wabo-ke owazenza lezo zinto. Ubukhuphe kwesinye isikhathi uthuntuthuzwa ukuthi uhamba nje ubukhuphe bungihambe isikhathi eside kiyo le process le ngiyitshela ukuthi mhlambe mangingena nami ngiba inyanga nje e-right ngizokwazi ukuthi ngizilwele ezitheni zami. Kwahamba-ke before ngizomiyeka lo gobela wesithathu ngiba ne-client futhi nakhona laliphuma laseZambia. Okay. Lo baba lo wayebulawelwe ingane yakhe emakhaya efuna i-revenge. Wayezofuna umuthi wokuyopha i-revenge. Wayezofuna umuthi we-revenge ukuthi sicuphe thina silwe sibhekise emuva. Okay. Ngapha khumbula senginesitha ekhaya. Nami ngiyifuna i-revenge. Kulesithe sekhaya ngithi mangashaya nje inyoni ezimbili ngetshe lodwa sishaye lo. Kodwa ngibe ngihlatshwa ukuthi at least lo noma engafa angikho guilty kuye. Loyana ngoba phela impi yakhe shuthi senginedumbe ezimbili. Madoda. Kwaba wesi kunekhathi engake ngakufisa ukufa kodwa ngangingafuni ukuzibulala mina. Umthandazo wami angithandaza umthandazo wokufa. Ngoba ngabe ukuthi kodwa ngangingafuni ukufa ngedwa noma ngifa ngangithi mntana mangabe ngifa Nkosi ngicela ukuthi ngife naye.
angasale bangela umntase umthwalo, kungcono sife naye. Kunesonto nganginokusebenza kwa-agent yami ngamasonto. Babeyaye bengishiyeke ngisale. Kodwa ngangithi uma ngabe sengikhuleka lo mthandazo wokufa ngidlale lezi ngoma lezi ama-worship song. Okay. Ukuthi ngiye ngithi ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu wavela kakhulu kimi ngoba ngangiye ngizizwe senginethemba engangingalazi ukuthi lalibuyaphi. Kwahamba isikhathi ngamhlukana-ke nalogobela wesithathu naye, ngakhipha izinto zakhona, ngazilahla. Kwaba ngathi kuba ngcono. Kodwa futhi uma ngizwa lobukhuphe ngiyafuna ukusitima phela ngoba mina ngazi ukuthi uma uhanjwa yinto ebusweni noma uphupha isichitho kumele uvuke ugqume uphalaze. Ngawo umuntu manje usefuna ukuthi okay, ithi ngingayi emntwini kodwa ithi ngiyithathele lezi zinto ngiyihlanganisele mina ngenze kanjalo. Ngagcina okungise ngikuhlanganisa sengibuye. Okunye kwakwenza umehluko for 2-3 days. After lapho futhi iphinde ngase ngumuntu ohlala ngokugquma. Awuzozwa abantu bekutshela ukuthi bethi ugeza kanjani wena ngamanzi amhlophe uyintombazane, kufanele ebe pink noma ebe blue. Hayi wona ngike ngawadaya mfethu, ngike ngawadaya. Hayi kancane. So siqhubeke-ke isikhathi nami ngiyaphila ngendlela engiphila ngayo ngisezweni. Izinto ayihlangani ziba worse, ngiyaplana. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi bengidlala istokfela ngaleso sikhathi leso. Ngithi nje hayi ngizokwenza ukuthi make kwafika leso sikhathi leso ukuthi imali sizophuma sekufanele kube nento ekumele ngiyilungise. Ayisayenzi le mali, ayisayenzi le nto bengiyiplanele ukuthi ngizoyenza ngayo. Kwaba worse. Nangapha esikoleni ngibuye ngiyolunguza nakhona ngifuna ukuyoqedela lezi zifundo zami eyisele. Ngoba nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga uJehova ngisiza ukuthi ngiyiqedele. Yes. So kwahamba-ke isikhathi ngiyahamba nje lamasonto, ngiyawahamba umehluko futhi angiwuboni. Kwesinye isikhathi baprofetha abanye ngoba ngigcine sengiba nalento yokuthi angisafuni ukuprofethwa ngoba sengiprofethwe kakhulu. Kodwa isonto engagcina kulihamba nento ubaba lo akangitshela yona wathi yazi ukuthi yini enye into ezovala izinto zakho ukuthi nenhliziyo elikhuni kunabantu osababambile enhlizweni yakho ongabaxolile. Wathi kanti ezinye izinto zakhe ngabe ziyalunga ukuthi ngoba awuxolile ubamba inhliziyo. Ngafunda-ke lapho kancane kancane ukuthi abantu basekhaya ngibaxolele. Kwakungelula, kangifuni ukuqamba amanga. Nami futhi isibuko sabheka ngakimi ngokuthi kukhona nami la ngekho perfect khona, engonile khona. Ngafunda ukuthi Nkosi ngicela ungithethelele, nami ngiyabathethelela. Yaqala nje kancane kancane lento, kodwa futhi nakhona ngabuye ngacikeke ukuya kuleli sonto ngangabe ngisaya khona. Ngahlala-ke mangiscrolla ngelinye ilanga ngibona u-Enigma naye uyasho akusoyo. Ngibuye ngiphuma yilo baba uyathusana. Nakho. Eyi ngeke mangithi hawu na i-podcast engiyabazalwane i-ST Media ngivule nakhona ngibuye ngiphume kuthi ngelinye ilanga ngivule futhi ngibone i-documentary ka-Erica Mugisa. Ngibuke nakhona ngibuye ngethuke ngibuyele ngithi ngizobuye ngivule. Kodwa ingihlaya kube nayo lento le ukuthi kunezwe elilodwa elihlalayo kuwe. Wena noma ngabe ubuke wadlula kodwa ikhona into oyizwile abayishilo. Ngeke sasuka. So ngihleli ngelinye ilanga ngisendlini ngiphinde futhi ngivule ngibuke. Hayi ngiyiqede nje i-episode futhi ngiphinde ngiye nakwamanye ngiqhubekele nakwamanye ngibuke. Hawu. Yini lekuphushayo ukuthi nje
kunalento nje ubuke lezi zinto lezi prefer nginakho enhlizweni yami ukuthi ngiyalifuna isonto kodwa ongcono awufake number 4 ngoba awusashift lapho mangikhuluma faka number 4 uyeke nje ubo novela kuphela no le eveza wonke it's fine so kunalento nje lokho ithe angiwavule lama episode ngiwabuke ngilalele ngizwe abantu ba-testifya bakhuluma ngiphinde futhi ngiyiqhubekele nje nempilo yami kodwa futhi kunalento senginalento yokuthi okay ngoba idatha lami alikho enough ithi ngihambe ngiye lapha kwi-ST Media ngifike ngidownload kuzothi mase ngihleli kahle phansi ebese ngiyalalela ngiphinde futhi nangapha kulawa amanye abazalwane ngiwafune nje nawa amanye abazalwane kodwa bese ngihlushwa yilento yokuthi mawashona uma kwathiwa kwaba nezinkulumo ezithile ngokushona kwakhe angazi noma ngashona ku-episode yokuqala ukuthi umama izoshona wayesephanjanelwe ikhanda wakuthinta so ngiyibuze ukuthi ngabe uma wafikani ngempela la kufika khona ngoba kunabantu abanye bethi umuntu owaganga ekhaya waqala wayoganga nangenhlabathi zamathuna so kunobaba esake saya kuye lo sonto esanjona kathi naleli thuna lelenithe lenu akuseyilona elenu selisebenzela omunye umuntu so abanye mawuhamba kibo bazokutshela ukuthi uma akekho ekhaya ungaphandle wenzile kumsebenzi engakanani bhuti imali yami ngithenga izimbuzi ngibiza abantu akakulutho kunezinto empilweni ekumele sidlule kuzona ukuze sikwazi ukuxoxela abanye abantu ukufunda nje sifunde kuzona nokuthi ngazalelwa esontweni lakaShembe kukho konke ekhaya noma uyisa ispoon but Shembe uyisa inkomishi Shembe noma uyisani noma bazayo uthi Shembe uzothola na ku WhatsApp umuntu uzothi Shembe ngoba ilona gama sasilazi leli wangisiza ke mina uNkulunkulu mhla kuzofika izwi kimi angikhumbuli kwakwenzakalani kodwa lafika lathi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngathi ngisabathe ngiyaziba lathi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngathatha ifoni ngayiguglisha ukuthi ngabona Exodus 20 ngaqala ngafunda ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngazenzela izithombe ezibaziweyo kusemhlabeni nokungaphansi nokuphezulu ezulwini yachaza le verse lakhuluma nami emveni kwalapho sengifundile ngayibuza ukuthi ekhaya phela thina sinasazi ukuthi uShembe uNkulunkulu so kusho ukuthi I was aware ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa benginokuthi uShembe usaJesu nyana so nganginalokho ukuthi uShembe kusho usaJesu nyana kodwa I was wrong yazi ukuthi bazongihlasela inkosi yami abantwana bakaBhombela kodwa-ke anginankinga ngisaba unawo abeze nemikhonto yabo mfethu bengaze bezohlasela wena babudlamini cha mina ozela kwakho ngeke ngezwe nobaba uMbatha lo bekhuluma le kaGift ngathi baze bamhlasela yena ungcono yena uzwile mina cha ngazalelwa khona okuningi kwakaShembe ngiyakwazi
kakhulu hayi kancane, ngisho umlando nasesikoleni wawungeke uze ungithinte. Nesihluthu sami wawungeke uze ungithinte. Eish. Koda-ke kumele singakubalekeli ukuthi uJesu uyena indlela neqiniso. Akekho uyakubaba ngaphandle kwakhe. Njengoba thina sasikhule kuthiwa Shembe is the way, cha, amanga lawo. Oh, yes. Amanga lawo, uJesu indlela neqiniso, futhi akekho uyakubaba ngaphandle kaJesu. uJesu uyena lithikithi lethu. NeBhayibheli likufakazela kaningi ukuthi uJesu yena. Selikhulumile lelizwi kimi. Laphinde labuya futhi ngaba nakho ukuthi malikhuluma lelizwi ngalendlala yokuthi ngifuna ukwazi kakhulu. Ngangike ngihlale ke nasebusuku ngingalali, ngibuka ama-podcast, ngifunda nakubantu abanolwazi olungaphezulu kolwami. Yeah. Kodwa uNkulunkulu wangisiza ekutheni noma umuntu ngingahambisani naye, ngizifundisa ukuthi ngifunde kuye ukuze ngithole ukuthi u-understand-a kangakanani. Yes. Labuya lelizwi lathi guqa-ke manje wamukela uJesu. Ngaguqa endlini. Ikufica endlini. Langifica nje endlini. Lathi-ke guqa-ke wamukela uJesu. Ngaguqa futhi ngathi Nkosi Jesu, ngiyakwamukela njengeNkosi nomsindisi. Ngathi amen. So ngaba nakho futhi ukuthi ngikhuleke ngicela isonto-ke manje. Ngoba before ngizolicela isonto, wathi laphinde labuya lathi ngoba usumamukelile uJesu la endlini, kuzomela ukuthi uphume-ke manje uye esontweni uyomamukela phambi kwabantu. Ngaguqa ngathi Nkosi ngicela isonto engizoya kilo. Ngathi ngihambela-ke ngelinye ilanga ngaka-right wami, ngabona isonto, ngezwe inhliziyo ithanda ukuya khona. Ngathi hayi ngesonto ngizoya la. Nangempela ngesonto ngaya khona. Ngafika-ke basebeqeda ukuworshipha ngoba ngafika late. I-service yokuqala ingena 8:30 iphume 10, yesibili kanjalo ngo 10:30 to 12. So mangifika laphaya ngezwe uthando nje. Yeah. Ngaphandle kokuthi abantu bakhona batheni, kodwa ngalifeel uthando from security-ni engalifica egate-ini langivulela isango, langikhomba ukuthi hayi kungenwa ngapha. Alishongo okuningi, langamukela. Ngaqhubeka ngaya phambili, ngafika. Mangifika ama-usher naye wangihlalisa. So mangifika laphaya ngifika ku-preacher uPastor Warren. Mayi-preacher laphaya ukhuluma ngoJacob. Okay. uNkulunkulu mayizomshintsha athi kusukela namhlanje uthi uJacob ngeke ngikudedele ungangibusisanga. Uthi kusukela namhlanje awuseyena uJacob, sewu-Israel. Yeah. So ngamuzwa uNkulunkulu ekhuluma nami through leli verse leli. Kwathi makuphuma inkonzo kwathiwa bamukela uJesu, ngaba nalento ukuthi ngizophinde ngibuye ngesonto elizayo. Kodwa ukuthi isandla lesi makuphakanyiswa izandla, ukuthi isandla ngasiphakamisa kanjani angikhumbuli, kodwa sona saphakama. Kwaba ukuqala kohambo lami noNkulunkulu. Ipeace engayizwa lapho mfethu.
Oh, ngangingakwazi ukuyichaza namanje namhlanje angikwazi ukuyichaza leya peace leyana kwakuthi noma izinto uzibone ukuthi azihlangani kahle kodwa le peace lokhu ikhona. yeah, just. So udaba lami lolu mfethu, yebo nginey'ndaba ey'ningi kodwa nje udaba lami noJesu lolu. Sisi wami siyambonga uNkulunkulu ngawe. What a beautiful story. What a beautiful testimony. Usiprovelile ukuthi lo msebenzi kaNkulunkulu esiwenza la kule ndawo mhlawumbe abanye bengawuviwa ngendlela efanayo kodwa usiprovelile ekuthenini ukuthi uma uNkulunkulu ekwazi ukukuthinta ngezwi lakhe through i-podcast okusho ukuthi kungenzeka kuwena kuphela. Baningi abantu okungenzeka la way okwenzakala ngakhona. Mhlawumbe abanye beze public like you did okanye njoba wenzile nawe abanye mhlawumbe bathintekile ngendlela ezahlukahlukene. So engifisa ukusho into yokuthi sidumisa uJesu kakhulu ngobufakazi bakho kusinikeza nethemba ne-courage ukuthi asiqhubeke senze even more kusho ukuthi baningi abantu uNkulunkulu asazobazuza ngevangeli njengoba nawe yenzile kuwena. Ayincane lento eyenzakale kuwena sisi wami. Amen. Ayincane nakakhulu. Ngiyazi ukuthi nabazona basibuka laphana ama-intercessors wonke ahlukahlukene lonke ibandla likaJesu elisibukayo bafowethu kule kumina ifana ne-fulfillment ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ngendlela emangalisayo. Kulokhu-ke asilithathi noluncane udumo lonke lungolwakhe. So siyabonga kakhulu sisi wami. Nami ngiyabonga kakhulu ukuthi ngigcine ngifikile. Yebo nganginaso isifiso sokuthi ngelinye ilanga abantu engathi bengabuzwa ubufakazi bami kodwa nakhona angifuni ukuphakame mina kodwa ngifuna kuvela amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ungisize kakhulu kuningi la ngidlule khona kodwa ngikhumbula uHagayi mayesephumile esehlane la umfana kayizofa khona ngoba amanzi ayengasekho. Eish. Ekwakhuluma ingelosi yathi Jehova ukuzwile ukukhala kwakho. Eish. Nami uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwami. Ngithanda noJohn 4 ukhuluma ngalo wesifazane wayeseSamaria wayengenawo umthambo kaNoah. Incwadi ayisivezeli ukuthi lo wayesedlule kuphi. Wayenziwa abantu akavelanga nje akangaba nomthambo kaNoah. Kwakunabantu abenzile ukuthi angabi nawo umthambo kaNoah. Kubhlungu ke ezithina abantu abamnyama ngoba sesicabanga ukuthi mangabe sifa kunezulu lomndeni. Cha, akunazulu lomndeni. Nokuthi sicabanga ukuthi masihlaba sihlabela abangasekho. Okufakazela lokho ngithanda ukubuyela mangabe abantwana bakaIsrayeli besehlane ukuthi uNkulunkulu wehlisa imani ezulwini. So engahlulwa yini ukuthi aphinde futhi provide for bona. Thina sicabanga ukuthi masihlaba lezi imbuzi esizihlabayo nezinkukhu esizihlabayo bazozamukela. Eish. uNkulunkulu wabondla abantwana bakaIsrayeli esezulwini. Eish. Namanje ngiyafisa ukuthi angathi amehlo ethu nendlebe zethu singavuleka besingaba willing ukuthi sifunde iBhayibheli silifunde ngoba iBhayibheli leli ngaliphiwa omunye usiswendi. La bengihamba khona bengingalivulavuli bekuye kube Psalms 23 kodwa bengingalivulavuli. So amahubo ngiyawathanda kakhulu. Angifundise ekutheni
uNkulunkulu wayenoDavide kwi-secret place. Yeah. Wamfundisa ukulwa abantu bengaboni. Mm. So nami khona la ngiphuma khona abantu abangazange bebone khona. Yes. Kodwa uNkulunkulu mayesefuna olwakhe udumo uliveza phambi kwabantu. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu sisi wami. Uthi uJohn lithi izwi lenkosi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana ba. Ngamanye amagama, there is power to perform miracles and there is power to become. Unikeziwa amandla to become umntwana kaNkulunkulu. Sabonga kakhulu uNkulunkulu sisi wami engathi angakugcina njalo kulolu hambo, uhambe nayo indlela yonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu sesifike ngasekugcineni kwe-episode yethu yanamhlanje. Honestly, I'm speechless ngenxa yamandla walobo bufakazi. Sidumisa uJesu ngendlela emangalisayo. Udumo lonke lumfanele. Maybe before sivale siswami, I feel in my spirit, can we just pray and then we let you go. Baba wethu oyingcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ngegama likaJesu ngalobu bufakazi bomntwana wakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. By the word of this testimony, truly we have overcame the enemy in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngezwi lalobu bufakazi simnqobile omubi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, siyabonga dwala lensindiso in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza nangu dadewethu uNkulunkulu onamandla, siyamthandazela ukuba uhambe nayo indlela yonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, njengehu belithi hamba noJesu indlela yonke. uNkulunkulu oyingcwele, siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba nayo umthwalo uNkulunkulu umlwela izimpi ngegama likaJesu, umlwela izimpi zonke zabonkulunkulu abakhona ngegama likaJesu. Umupha amandla, umqinise, umupha ithemba elisuka kuwena ngegama likaJesu, ithemba elisha in the name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, sikunikeza udumo, ubukhosi bonke namandla, inkazimulo ingeyakho. Baba wethu oyingcwele, phakama njalo uNkulunkulu wethu namandla, libatshazwe igama lakho ezizweni zonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we give you honor and glory and adoration in the name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, silibiza sinamahloni uNkulunkulu oyingcwele leli gama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, njengophola athi anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu oyingcwele, we are not ashamed of this gospel in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, sikhuluma phezu kwa wonke lama waves uNkulunkulu wethu oyingcwele, naphambi kwazo zonke inkumbi zabantu ezisibukelile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sisho ngesibindi kunamandla kuleli gama in the mighty name of Jesus Christ. Siyakubonga Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu onamandla, in the mighty name of Jesus. Umugcwalise, umqinise, umphila okuvela kuwena ngegama likaJesu, umfihle egazini lakho in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo, in Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Siyabonga sisine. Thank you so much. Ngibonga mina. Bafowethu siyabonga kakhulu. Sibonane laphana ngomhla ka 31 January laphana eSoweto eMidlands zone 6.
ngathi nje inkonjane primary school. Ake siyoqala unyaka wethu emadolweni. Ngiyazi ukuthi siyobe sibuye nasemabandleni ethu iy'nqubo zethu ey'hlukahlukene. Abanye bobe beqala ama-fasting from umhla ka-1 aphela la aphela khona, mhlawumbe nabanye benze o-21 days, abanye inyanga yonke njalo njalo. So senzela umhlangano lona specifically for abazalwane ukuthi ake siyohlanganani-ke laphana-ke laphana eMidlands ezone 6 ke siyothandazana sonke. Ngiyazi ukuthi kunabanye abazobe befike okokuqala lapha eGauteng. Before uzufunde about iJoburg, uzufunde about zonke izinto, usemsebenzini uzofuna umsebenzi, ufuna isikole. Ake siyohlangana sonke laphana ke siyoqala sonke unyaka ke siyoqala emadolweni ke sithandazane sonke laphana bafowethu. Sikholwa uNkulunkulu ukuthi before nje anything kunoNkulunkulu. Before noma ngabe yini ongayenza kukhona uNkulunkulu. Ake siyoqalani sonke laphana sobe sinayo umpostoli Esivinxumalo all the way from Pietermaritzburg, indoda yomthandazo. Sobe sinayo umpostoli uThiphi Ndaba from eKatlehong. Sobe sinaye umpostoli uMbatha from eSoweto. Asipheleni sonke laphana bafowethu ke siyodumisa inkosi. Ke siyomncenga uNkulunkulu nangawo unyaka 2026. Ke siyomncenga ukuba asithwale njengoba sithwalile nango-2025, akasithwale futhi naku-2026 egameni likaJesu Kristu. Ngakhumbula umprofeti uMsimanga athi the journey it is no longer our concern but sokungaye. So ake siyomncengani sonke ke bafowethu laphana uNkulunkulu sonke for unyaka ka-2026 egameni likaJesu Kristu waseNazareth. For more info 0788 417 844. And we believe, and if ungeza ukuphumelela, we will try our level best ukuthi inkonzo yethu ibe live khona lapha. Ndisemkhulu uNkulunkulu ukuthi noma ngabe kuphi uzokhona ukuthi ujoyine ube ingxenye yawo lomkhuleko esiyoba khona lapha. Noma ngabe usuka phi ke, please do come. Kuyobe kumhla ka-31 starting from u-10 ekuseni, okusho ukuthi it a whole day service. Asikobe kungekho ebusuku, it's one day bafowethu, akusiyimvuselelo, it's one day service. Siqala ngo-10 so siyophuma late, ngo-10 ekuseni so siyophuma late. Akusiyinkonzo yasebusuku, inkonzo yasekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ayibonge inkosi. Sibonane kwi-episode elandelayo. uNkulunkulu anigcine anibusise. Amen.